Umkhonto nje simfisela inhlanhla nokuqhubekela okuhle phambili. Siyabona umsebenzi wakhe awenzayo umkhulu, siyabona umsebenzi wakhe uyakhula kwindawo siyabona ukuthi noma we can learn something from him. So futhi nje halala kukho konke akwenzile uNkulunkulu. Let's go. Thank you so much. We love you so much. Manje baba noMshenke othi ubani uDumbo. Ngizophendula lo mbuzo. Ukuthi ubani uDumbo? Ngizothi uDumbo yile nsizwa yala emzinkulu. Eyayingaziwa umuntu. Kodwa yangena kuMakhululi ngo-2017. Yathi baba singenise. Yathola u-Best Song of the Year. Yangagcina. Ngo-2019 yabuya yangena. Yaphinda futhi yashaya konke. Yathola u-Song of the Year. Ithi engipha amandla. Ngonyaka odlule ngo-2021 wabuya wangena kuma-Crown Gospel Music Awards S14. Wathi wena Nkosi abantu amavoti afika ngathi ngelibuka iphepha lathi obaqoqode bonke uDumbo waseNzimkhulu. Ngicela i-crown. Yayise crown Dumbo. Wena Nkosi, wena Nkosi, ngiyabonga kakhulu ma ngiyabonga angazi sifuna ukubonga ngomhlabelelo ma. Ngifuna ukuthi ungangibongi-ke angikwazi as a mother ungakusho lokhu. uMaria kwangayena yedwa virgin eBethlehem kodwa wayifumene umusa. Bakhona abacula kahle Dumbo, bakhona abavela emakhaya amahle Dumbo, bakhona abanemali eningi Dumbo, bakhona abanama-networks amaningi Dumbo. Kodwa isikhathi sakho ufumene umusa. Ungawudedeli, ungasijabheli isiphambano, ungasijabheli isiphambano, ungazesabi izitha zokholo, unyathele ngesizotha, ungakhohlwa ukuthi uphumaphi. May God bless you. Next to me, I've got a beautiful lady, Umam Zanele Mbogazi. Mama, how are you? Maybe you have seen a message here from you to Dumbo. Ngithije kuJumbo ngiyamhalalisela singama-crown. Akuyona into encane ukuwina u-Best Gospel Song of the Year kathathu. Uqophe umlando aphinde abe u-number 2 okhozini. Siyambongela kodwa bengizomkhumbuza ukuthi angaphakami, angamkhohlwa uJehova ukuthi uyena omsuse lapha, awuhloniphe umhlaba, angasijabheli isiphambano. Njengamanje ngihamba kwethu ukuzoqophe umlando eNingizimu Afrika yonkana. Ngiyabingelela kade ngifikile mina lapha.